Lapho khona ngithola umunye umjidi efuna ukulala nami lapha yabo. Wathi uzongenza isigebengu. Phakamisa imini la etshela akekho umuntu ozongihlukumeza. Ngambuza kanjani wathi hayi khuleka ungasabi uyabhema angibhemisa ugaya azenze nje umuntu okind yabo. Ethi hayi khuleka mshana makhonto efunayo. Hayi ngizokuzamela. Hayi ngibona ukuthi hayi lo Razo lo hayi uyaphila. Yabo hayi ngiyamqala uRazo nje abanye de bengifuna ungishaya bengikhuthuza yabo nje ngibona ukuthi hayi laba bafuna ukuhamba nami ngabe. Lo wase bakhanda nje ngayinaki lonto le nami phela ngiyayithithizela ngiyayifikela ngiyaqala nokuboshwa. URazo kanti uyazi ukuthi ufuna ungenza intombi yakhe. Ngathi ulinye usuku ngilele ngezwe umuntu esengikhweba. Ngathi usukelwe ngempela ukuthi into awuyenzanga. Yini nihlale nisukelwa ke nina nezena nebhadi bo? Ngoba phela suwaziwa vele naselokishini la uhlala khona ukuthi umuntu ogangayo noma mhlawumbe umuntu obhemiwe uma ubhemiwe nje kuthiwa iphala yonke into makwalahleka something. Uvele kuthiwa wena noma into ungayenza uma bekubuza ukuthi futhi yazi into ukuthi uyazi usitholeleke. Ngiyona phela iphoyisa mina sekumele ngihambe ngibheke lokishini lona phela ukuthi uba wenze yonke lonto. Hey. So manje vele kugcina ufela amacala ongawazi. Okunye uyakwenza Razo ngiqamba manga okunye futhi akwenza ngempela. Yabo. Kodwa ke impilo umuntu abhekana nayo ngoba phela wangena kulezi dakamizwa umuntu akuzona yabo. Futhi ukuba seyidakamizweni nesinye isifundo esinzima ukuthi awugcine ngokushayelwa into oyenzile kodwa ugcina usunamanyambana nakubantu usoleka ngezinto mhlawumbe ungazenzanga wena. Into enjalo nje Razo. Bakushayelani ke wena beze bekhipha amazinyo? Hey Razo. Umunye umjida lapha nelokishini akuthiwa uBhaba. Namhlanje bese lapho bese ngicabanga empeleni yami. Ngoba ngingenawo nje ngikwazi ukukhuluma nethekeni ngikwazi ukushela ngikwazi ukuhleka ngikwazi ukusmile. Ayibona manje nje bese angiyasabuyela kwa manje futhi ayilonto kuyona ngenza stress more. Gcine lokho ngenza ukuthi lo ngibhema more ngingacabanga into yabo into right. Phela kuhle mfethu ungabi nawo amazinyo. Akukho mnandi. Kwenzakalani? Ngashawa lapha Razo. Azoshawa uthi into awuyazi kodwa qhutsheke ushawa. Kwaba nje isikhathi mhlambe esingango mhlambe 3 hours. Kwathiwa ngoba ingaphumi lezi zinto kuyoze kuse sihleli nawe la. Makuthi ayiphumi lezi zinto lezi futhi uzozuka. Ngasenza lapha la ngazi mangedlozi lakithi noma ngasinda kanjani. Ngazi ngeke ngisho ukuhlanipha kwami ngoba ngiboshwe ngeentambo. Ngagcina kodwa sengiqaqa ngazi kanjani ngemotweni. Siya komunye umuntu othi engithi mina ngimdayisele lezo zinto ngingamdayiselanga zazi ngekho kodwa lezo zinto lezo. Masifika kuyena asho ukuthi azikho into engimdayisele zona ngiqale phandle abantu baphethe nezibhamu. Yabo kahle lapha ngangibona ukuthi ngiyobulawa. Kodwa nje ilozilelo noNkulunkulu wami akwazi ukuthi angihlenga wangikhipha lapha na akwazi ukuthi ngibaleke. Abaleka ngaze ngawungena ehlathini la ngafike ngawa khona afike ngalala ngaphapha mekuseni mhlambe kwako 4 sekubanda lapho yabo sengiqhaqhazela. Ngavuka ngayekhaya ngathi ngene ekhaya ngayiwela nje eminyango. Ngamemeza umama wangena kwangikwazi ukuthi angibheke wangibuza kwenze njani ngamchazela isitori ukuthi kwenzakaleni. Abiza ambulance yagcina nami sengibona sengisesibhedlela ngayo namasi ngiyabheka emlonyeni amazinyo awesekho. Angaze iphumele ngoba sekunabantu abaningi ababengishaya ngasabona ukuthi ngishaya uba. Ungaqoqela umbukele ekhaya. Bakubambaphi? Ngesikhathi bekushaba bethi yini lena abayifunayo because nansi into esifuna ukuyizwa kahle kahle ukuthi yini lento abathi bayifuna bona. Uxoxe nje indaba umsuka wayo wena ungena kanjani kuleyo nto leyo? Ukugcina nje sasilutha kahle kahle kuba ukuthi biluthini. Ngasathola izinto ke sasithola ngamdayisela zona futhi walahlelwa izona lezo zinto lezi sasimdayisele zona. Yabo sasithole ngomlutho. Manje uthi yena mhlawumbe mina engabuya ngazo ijonto bemina engazi ukuthi zikhona lezi zinto lapha emthondoleni wayengekho lapha endlini wayegodukile semakhaya kanti omunye ufethu engihlala naye kuthiwa Siphiwe bra wami uyena wangidayisa ngoba ngalandwa la engibhema khona. Lo fethu uyangilanda uthi asithi fethu so khona inombolo emhlophe esoyisebenza ibona
nginamnganaki yabo ngithi mina ngoba ngiyazivela ngenza ngalutho angithathe lo phethu lo ethaya sambeni la imoto ngiyayibona eminyanga lo mjida futhi ngiyamazi ngoba ngakho ngidayisela izinto abubolekisa imali elokushini angithathe ngene emotweni ngathi ngingena manje ngiyabheka amajida la angikwazi labafethu laba la emotweni nami la ngitshela igazi hayi khona something wrong kodwa ngathi hayi ngoba nami ngifuna imali bangumuntu obhema yabona wathi hayi khona inombolo emhlophe sinawane soyisebenza sambe lo phethu lo ngibhema la ngenza nawe into ngokumbhemisa manginemali upra wami nje bese unganami kahle ayo vele sambe masambe endleleni khiwitsa apha kuthiwa indoda hayi namhlanje uzoyikhuluma sike sizokuthiwa nibamba lishisa namhlanje uzolibamba ulidedele bana uzokuzonya kube ngikhonjisa isibhamu kuthiwa uzama ukubaleka uzobona into uzokwehlela sambe kanjalo bekhipha intambo ebhuthini masifika lapha ngathi ngiyahla nje bangifaka intambo bangibopha kwathi into zokuthi nokuthi ziphi uzoyikhipha uyibela namhlanje wena mongayikhiphi hayi uyolusa amadada kanti lezi zinto bese itshontsho yena lo bra wami nomunye ubra wami ukuthiwa ubhungu sewashona bamdubula lapha eQuarright babula abanye abafethu badayisa amawo wena usukuthola kanjani lokho and bona mase bethola ukuthi awungenaso isandla ekulahlekano lezinto khona into abanginqephezela ngayo kwenzakalani abanginike 1000 nakhona ngoba ngase ngimbopha ngoba eqhubeke ufuna ukungibulala lapho ifamily yami yayazi futhi basho ukuthi wayengazange ekhaya ezosho ukuthi kanje ngenza into kanje mhlawumbe bekwazi ukukhuluma nami ngoba phela mase kushubile vele ngeke into ayibuyisele emuva ungazi ufele into epheshekayo ngaphandle into engasekho mhlawumbe uwazi ukuthi ayengeke usayithola usungalokhu uza usungayikhokha abhekene indlela manje ubra wami angiyangifuna manga ngimcabanga nje ngayakhe bese uhlelo losikolo iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la isilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni ingcinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa njengoba umuzwa umfowethu sivula ngendaba lapho khona alandwa abantu bamshaya beze bacishe bambulala ngento angayenzanga ngenxa nje yokuthi umuntu oseyidakamizweni vele noma ngabe into wayengayenzanga noma ngaba wayeyenzile kuyaziwa ukuthi abantu beyidakamizwa baphila ngomtshontsha abaphila ngokuba abaqamba imanga noma kungasaqamba mangusukhuluma iqiniso mase kukhona umuntu nje osekusulele ngento wonke umuntu vele ekhola ukuthi uyenzilo isidwacwa nomsanka onukayo kumuntu uma eseyidakamizweni kwenza noma bani athembe noma akholwe noma yini eshiwo namhlanje siphethe nansi insizwa okuyiyona namhlanje ezosilandisa izwakala kodwa ixoxa amanqampunqampu ayifuni ukuya okubanga ukuthi manje ngizogcina nami ngilokhu ngikhuluma njalo ngibuza into angithanda ukuhlala umuntu emadevini njengoba ababukeli beMPTV1 bengathanda ukuthi ngingene umuntu emlonyeni kodwa ke siyathemba indoda izoqaqeka eziqhubeka ukukhulunywa ngicabanga ukuthi futhi esinye isifundo lesivule ngaso ukuthi wena mntwana osekhaya ongalalela abazali ngelinye ilanga uyosithola uphethwe ngabantu befuna ukukusoconga noma ukuqeda ngempilo yakho ngento ungayenzanga ngokuthi nje usungenile ezidakamizweni kubalekile ukuthi nihambele kude nezidakamizwa kubalekile ukuthi nihambele kude nezinto ezinganigcinelisa emgaqweni mfoka baba kunjani yebo sabona uyaphila phethu cha ngiyavuka mfowethu mhlawumbe uma ungasilandisa umfoka bani lo uvelaphi usilandise nje imvelaphi yakho usowumfana omncane ukhula ungakangena ezidakamizweni ungakaqala ogwayi up until uqala ogwayi amabanga mhlawumbe ngokufunda kwakho wahamba ezwafika phi mhlawumbe kuphazamise phi izidakamizwa zikuthola phi zikuthola esikoleni noma zikuthola usungaphandle kwenzeka kanjani ukuthi umnyampula webhungu ofana nawe ugcinele emgaqweni but into engizoyisho okay kuzenzele mina igama amantengi sibongo emtubatuba umantengi omlondo ogabayo ojuba idosonene omlangeni sisuka ejozini kahle imvelaphi emangayezwa ngubaba ke ngitshela kodwa ngingazi
yabo kodwa nje mina ngazalelwa la eThekwini eDington. Oh. Ihlala la kaMashu Quarry Heights. Khala noma nobaba. Yeah. Ukufunda kwami ngafunda eBarracuda. Ngayibanga nje from first year to standard 5. Ngaphuma ke lapho ngaze ngaya eSekhawuleki. ESekhawuleki ila ngaqala khona ke ngathina ubudlwembe lobu kuphila nje nabangani. Ngoba ngaqala ngokubhema ugwayi. Yeah. Ngithi nami ngibhemela nje ugwayi. Kahle kahle kodwa ngiqala ngagwayi. Saqala kulento ekuthiwa ibenzini. Ayibona into ngiyakhumbula impela yani. Into ayibhemela ibenzini imtako noma petrol. Yabona la makhlusi qhubela usibhema lonto le thathe le mali esiphiwa yona isikole ukuthi uhambe uyidle esikoleni. Sibe sihlanganise nabangani bami. Sibhema kasizwe si right. Unyukele njalo kuyadlulela. Sesibhema nogwayi. Asiqala sibhema ugwayi, ukudaka ugwayi uzuthi ukudaka kamnandi. Angakusasa kanjalo uthi uyaqala uyawubhema, uzukukhohlelisa ubona ukuthi hayi usuyajwayela ubhema ujwayele. Ungene na kwinsanga. Qhubeka ubhema insanga. Khamba kwalawokho uyayizwa insanga ayisakushaya ngalendlela leyo ifunayo. Yabo suya upgrade ufuna okunye ngithi more. Ngase ngihlala namanye amajita ngoba sengene high school eSekhawuleki la eSpringfield yabona. Yeah. Ngafunda lapho ngahlala namanye amajita kuthiwa usibani noSipha. Ngibona abantu abaqala ukubhemisa ihunga. Ekhaya babengazi ukuthi ihunga aqale esikoleni. Yabo high school. Kwakusa le ehlihlwa yabo egigwa yayo. Yeah. Le efakwe emadamini nakhona abangibhemisanga bengitshela ukuthi ihunga. Indlela engangena ngayo yabona. Bangitshela mina ngibhema enkantini. Yabo njengensanga baye bangifakele kwinsanga nathi beyivuvuzele kanjalo. Sibheme ngizwe ngishaya mnandi ngilale kamnandi yabo nje usuku lonke ijanga ngizaphaphama ebusuku ngaleyo la ngiqala ukuyibhema. Ngase ngiyabuza bafethu lento ngathi sibhema izolo benithenge. Bathi hayi u20 ngaleso sikhathi u20 leyo. Yabona. Futhi ke bethenge nganamhlanje sibhema lokhu iqhubeka nje phela lokhu imnandi nje sibhema bengasho ubusuku aba ukuthi ino arrest egcineni mawusu usunenkinga kuba kanje hayi ngisibhema siqhubeka hayi qala lapha ekhaya sengiyaqala ngicela imali ngithe ekhaya esikoleni kunama excursion kunezinto ekumele zenziwe ukufuna imali engaka kanti sengiqalile kulomshashini phela unyaka ngifunda 7 nazi u8 angufundanga. Njani ngiqiniso ngaphazamiseka ngalelo hlobo magcine sengitshontsha nesibhamu samalume. Isiphathe esikoleni sigcine sesiganga ke lapha. Yabo sekumele siphuce zona ingane ezifunda zona ezifunda nazo esikoleni siphuce ikhwama zeobhaka namafoni ezinza iphatha amafoni ezinye iphatha ngisho imali ukuthi mhlambe izokhokha i-school fees. Sigoqele kwayona lonto lesithathe samsoyidayisa samsidle lo mali ugcina esikoleni sengixoshwa ekhaya bazi ukuthi ngixoshwe esikoleni. Sengihlala ehlathini ngihlala emgaqweni ngiphuma ekhaya ngathi ngesikoleni kanti sina sihambe ngezitimela kuze kushone la. Yabo kwaya ke wagcina ngiyeke esikoleni sekumele manje ngihambe ngiyozama ke impilo ngasho ekhaya ukuthi ngiyahluleka ukufunda ngimele ngiyobheka amadoha ngizithole umsebenzi ngisebenze. Ya impilo ibe mnandi nje futhi ngingabonani ukuthi hayi isikole ngisiqedanga hayi ngihola imali ngibe mnandi ibe grand. Hayi ngilo muntu ngithi kuyimancane kuyiwo ngiphuze lutshwala kube mnandi kanjalo. Phinde kwakumuntu 2010 ngicathi kwaku-World Cup. Qhamuka omunye ubra wami athi mfethu ayazi mfethu ihunga ngithi mina athi mfethu ngikhombisa la ethengwa khona manje ngiyazi mawuxoshwa. Thatha isikhathi eside usheshu ulokhuzana yabona. Ngithi na okay ngithengele athi angimenzele ukuthi enziwa kanjani yabo. Phinde nami ngimenzele ngibheke ngoba ngiyayazi ukuthi njani ubuyele kanjani. Abo manje bethu angifuna uqamba manga abo umuntu noma la khona makuthi uyaqala uyafisa ubuye ngene ema-drugsini angacabanga angifisela umunye umuntu lempilo mina sengidlule kuyo. Yabo ngoba angifuna uqamba manga ayikho into engayenzanga empilweni. Ngibuya ngisho eGoli kodwa anginayo ihlobo. Into yayenzeka kumina kumele ngibale abantu befuna ungibulala. Yabo kamasho nje bethu mina ngifunakala uba ngila eThekwini ziningi igameke engizenzile. Kodwa manje hayi ukuthi ngiyayijabulela engiyisolapho futhi kuzona. Yabo imali ekhaya bingasahlali ngisho etafuleni.
bese ngikhiyelwa ngisho emarumini nemakamereni bengasangeni, bese ngigcina ngedining, nakhona edining ngagcina ngasangeni, gcina sengimiswe eminyango nikwiplate eminyango njengenje. Yabona ngoba awuthembakali uma ubhema ama-drugs noma ususesimeni sewunga lesibhemayo. Ngiyayibhema nje namhlanje angisayithandi, ngikhathele nginanengane ngayithola ngo-2013, intombazana ngifunda ugrade 6 kulo nyaka. Mhlawumbe uma ungasitshela ngezinye igameko ezagcina zikwenza usuka kwamasho wakade kwenze njani, kwenzakaleni bekufuna ngeyibhamu? No, njengoba ngisho ukuthi lento engingayazi okay right iyona le ubhakabhaka wayefuna ungibulalela yona. Hayi lokho-ke kwahamba kwasakwazi ukuthi kukhulume sadlula ukuthi umuntu elokishini bese kangakho bese sibamba ngisho inkunzi. Yabo manje yabo nje la mosuku uya emsebenzini khona amafema lapha ezansi la nje ka Green Egg amoshona ezansi ubungadluli besihamba no aya no phungu. Yabo sambe sibamba inkunzi lapho kulomgwaqo wonke sishona phezulu ukuthi siyakwazi asikwazi bese ngasanendaba ngoba lento masuyidinga wenza noma yini, ngoba ngisho uthatha into endlini noma kephi kini ukwazi ngisho ukuyithatha uwazi kahle utambama lothi kushona iyobe sibonakala ukuthi ayikho kodwa uyayithatha. Yabo angazi noma mhlawumbe lento ikhambisa ngengqondo noma icabangisa kancane. Yabo nje mfethu mina nje angazi ukuthi kumele ngenze njani empeleni, ngiyalidinga usizo, angazi ukuthi ngingaphuma kanjani. Ngizamile ukuyiyeka kodwa phinde ngibuyele mhlawumbe 10 times ngiyeke ngema-rehab ngiyake nakephi kodwa akusayiyekeki akuphumeki lento kunzima. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Nami ngiyayithanda impilo e-right, umuntu umoshekelwa isikhathi nje kulento lokho ehleli kuyona. Yabona ngaze ngelinye ilanga kwenzeka enye into ebuhlungu kakhulu empilweni nami ngeke ngiphinde ngiyikhohle. Mase ngakutshena nje ngana ngisho ukuyisho angifuna imali ngalelo langa ekhaya, ngifuna yona imali yokungale unokuphela ngayicela kuma benakho ukuthi mengibona ukuthi ngiqalekile anginike, kanti yena mhlawumbe uyangona ngazi. Elinye ilanga wathi ngicela imali wathi akanayo, naye inganayo ngempela, mina ngangamthenga ngakholwa ukuthi akanayo, ngagcina sengimshaya. Amshaya ngaze ngikhipha izinyo. Namhlanje nje lonto angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi ngixolise kuyena, yangiphula umoya ngempela ukuthi ngaze ngishaya umzali wami ngimshaya ngimkhiphe izinyo, kunamhlanje akanalo izinyo. Futhi angazi ngathi ngaxolisa kanjani, mangithola amandla ngiyafisa ukuyoxolisa kuyena ukuthi ngimtshele ukuthi ngenza iphutha nami angiyazi into engangenza ukuthi angenziswa yini. Ayibona lona ngimfisela omunye umuntu ungathi engangena kule mpilo esiphilayo ayimnandi and siyaphila la emgaqweni wakithi thina kusamnandi ngoba sibhema sesiphoqa isimo ngoba manje uthi uhuke kusenovula amehlo kuba inkinga ngathi uyagula uyisisu siyagoqana khathala amalungu omzimba. Uma ungayithola le nto uvela ube grand ube right. Yabo manje nje bora yami angiqodile mhlawumbe ukuyikhampe ngathi ngiserious kakhulu nje kuphela iyakuthinta enye into ekugcineni uyayenza into ungaqondile ukuthi i-wrong kakhulu. Ngoba bethu ngoba ngiphila nje khona umuntu esamthathela ngisho imali yakhe sambulala ekugcineni. Wayebuya emsebenzini mhlawumbe unengane mhlawumbe abona sala umndeni wakhe uyamdinga kodwa afe ngezandla zethu ngokuthi sifuna le mali ayisebenza nayo kanzima. Manje nje bhuti wami angiyazi into engayithini nje bethu abaningi sebengixolela nawe ngabona noma ngathatha izinto zabo aba-understand ukuthi so ungayenzi lento obuyenza ngobuthando so kuyenziswa ile drug olidlayo. Kokunye kuyenze uthothi wenza into ungayenzanga njengobhuti lo engimshoyo ukuthi ubhakabhaka acishwa ngibulala lo bhuti into engingayazi. Yeah okay right, okunye siyakwenza siyaganga siyazazi ukuthi abantu abonayo kodwa ngale lalanga angitshontshanga ngiqekezanga lapha wathi ngathatha into zakhe ekhonda amabhayisikili nezinye izinto ayebala lapha endlini. Ubra wami lo usigqoko uhlala khona phela lokishini yaboka
uyangidayisa kakhulu mfethu. Namhlanje kube ngimina abangikhulumisi lapha phezulu. Yazi ngilanda kamnandi la sihleli khona sibhemela khona uthi hayi asambe so kwenza imali phezulu. Yabo njengomuntu nami oyibhemelayo. Hayi ngithi asambe bra ngingabi nankinga nje hayi. Sambe naye masifika lapha naye amadoda ngabona serious kakhulu athi indoda awukhula nomhlophe la wena la nomhlophe. Lezi zinto zoyikhipha bra wami. Yabo noma kuthiwa nibamba shisa nisho njalo ukuthi nyanike bengu namhlanje hayi ngizodedela mnganami engashawa lapha nabhuti wami. Mina manje mangakuvezela emzimbeni ngisanemaka kodwa sengineminyaka lento yenzeka. Yama. Zenzela. Kufinyelela kanjani ekuthenini umuntu nize nigcine nimbulala cause usuku umuntu uzofika asatshiswe aphucwe into zakhe kusesonze nje mase kufinyelela esigamekweni sokuthi azagcina eshona uma mhlawumbe nje ungasilandisa ukusuka nokuhlathi kwenzakalani ungayi kuma details ukuthi sakwenza kwamashu noma sakwenza emlazi noma sakwenza kuphi just usixoxele nje kube ngathi into eyenzeka kaNongoma. Finyelela kanjani manje igcina ukuthi umuntu azagcina eshona wayengathatha into yakhe cause usuke yedwa nibale kwenzakalani kuze kugcina kufika lapha usibeke nje niqala nihlangana naye noma nimngenela maye ukuthi wayesendleni. Nawe emsebenzini kuntambama. Shuna khona oba uthubamba phambili athi siba uthusamba ngemuva samlinda ungena phana endawo. Wathi ngena phana endawo sathi indoda siyasebenza manje. Ungalokho usumashela isikhathi. Cela usinika bethu izinto onazo imali ifoni yabo into enjalo. Alo bethu wathi akanamali yena andakana phone. Sacela ukuya ekhaya uyaphuthuma samtshela ukuthi ayikho lona usidakela wona. Sambamba samkhuthuza wanqwalo. Melwa ke kube khona uphethu la esamba naye. Kube yena okhipha umeso baphela sonke asimbulala kodwa wafa ngenxa yethu basonke sasilapho. Asuka umgwazi emqaleni. Emgwazi eqaleni awe wathi sewile phansi sase samkhuthuza. Sayithola ifoni sayithola imali. Samshiya kanjalo. Sabaleka ke saya la bhenya khona sokudayisa lamafoni ayewaphetha. Ebusuku mase kumele kulala impilo ngakusasa usuku kunina enisuke nenzele yonto emakhandeni nikwazi kanjani ukudila nesithombe salento esuke kade yenzekile. Hayi ungathini uyawusuku lokuqala mosayenzo uyawusuka usaba uyathuka kodwa ngokujwayela ngokuqhubeka kuwenza lento oyenzayo ugcina usuthi ayifake yabo ugcina usubhema lento vele naye yakukhohlisa ugcina idakwe yona ungawukhohle lonto le mhlawumbe noma ibuye icabanga kancane uyiyeke yabo lo ngcine nje ungazi noma ngathini ungasayena umuntu ngoba umcabangela umuntu uyicabangela wena leso sikhathi into oyifunayo. Uma kufezeke lonto leyo ukuthi uthola imali noma uthole lonto leyo ayiphelile ungenza noma yini baba ukuthi uthole imali. Shuthi ungilibulele izwa hlahle yona edale konke lobugebengu edale lonke loludungunyana olukhona. Hayi impela kunjalo ngoba nami ngisho egangeni angayitshentsi ngiyoganga angayitshentsi mhlawumbe ngiyengiphinda ngiyowe mhlawumbe nje kwazi umuntu baningi bakwazile kodwa abangashonanga abafanga ukuthi babambe inkunzi begoloza. Ama ngaba nemali siyakwazi lapho uzoyikhipha ke lapho ngoba uyalibona igazi uyabona ukuthi uzozufela udedele even nala amashanga nathothi adayisa la emgaqweni aya emsebenzini abadayisela abantu abayemsebenzini beqeda ukudayisa sithathe lezo zitsha zemali no problem kodwa sewashona komunye problem sasenza nazo lezo zinto lezo thuphu hlala khona naye ngale ngasekhaya. Usiwa yini? Yena ke lo wayengifaka yonke lento engikuyo njengamanje yena ongifundisa neunga yabona izinto ama drugs. Wagcina sengibhema ama rock ngijonke lento lethi. Amona. Kwabulawa yena. Wadutshula abantu lapha ngasekhaya futhi wayengena komunye umuzi bandle sisteri izana ngazi noma nenkabi noma nabantu abanephamu ngoba iyambuza yathi
sengizwile ukuthi wena utshontsha into zami yaba sacela ungibuyisela zona athi laptop akayithatha u17,000 angazi ukuthi khona ilaptop yalo mali ayithethe nama laptop awu4000 3000 kanje wathi lasithi kunezinto ezibalekile zokusebenza ngicela ungibuyisele futhi laptop cabanga ngoba ayisakhona le laptop lo mfethu wangayibuyisa samtshela mfethu ubuyisele laptop yabantu yabo wafika lo sihamba nabanye obhuti wathi wasikunika 2 days mongayibuyisi le laptop le asafuna into ngifuna nje laptop kuphela iyona ebalekile nezinto alo mfethu la kholo ukuthi ayikho lonto yangaze ngiyenze lonto kunabantu abambone ngena lapha neqhekeza yabo esephuma futhi ephethe isikhwama esinezinto walokho egoloza waphela impela 2 days wangayibuyisela unokuthi ayibuyisela wabuye waya kulomuntu ayemdayiselile wayofuna enye imali more wathi mfethu abantu bayangifuna ngibuyisele nginika imali extra khona ngizokwazi ukuhamba la ngiyamalala nto nama ngifuna imali yokubhema sathi sihleli nje la kubhenya khona elokishini mhlawumbe ikhathi kwaku12 kusezwa ngenoka naye wayesanda kufika wayesabekile nje izinto zakhe ebhema bangena kwathi ayikhona umuntu esimfunayo la mabeqalaza bayambona naye futhi uthi wayesebonile okwazama ukucasha hayi wathani ngabuyelana ngala enobuyela ngapha bekhipha ibha mhlambe 6 bullets abamshaya ngawe endlini sihleli kanje sibhema bayathi beqeda umdubula wawela embhedeni baphinde bathatha nesipedi la khona la ngaphakathi shaya ekhanda ubuchopho babuchitheka kuthela kuzothini ngoba umpethu lo sasibhemana nawo nayo nomndeni ushone ni 3 years back angaphosisa wapha kanjalo ngoba ngokutshontsha nokuthi futhi ungene edakamizweni lezi sikuzo namhlanje sibhemayo aziyakwenza izinto wrong ngempela futhi ongagcina usungazi ukuthi uwenzani ingqondo ngazi ukuthi iyahamba njengoba namhlanje ngikhuluma amazinyo angisenawo mangakuvezela nje wonke front line lethu uthotho mina uthotho ngisenalo ngisakwazi ukukhuluma noma ngikhuluma ngiyazama ukuthi ngoqoqa umlomo ukuthi ngingabonakala and lonto stress into engibuyisela nakuyona lonke ibhema ngithi ngifuna ukukhohlwa yabo na neteningi ezenzeka empilweni ngoba ngiphela umuntu akavelanga wavela wala emgaqweni nami nginempilo right ngiphila kahle ngisebenzela nginemali ngihlala noma wengane yami kumnandi nje yabo kanjalo egadeni washo kuhamba ke ekhaya uthi kangazi babembona engathi ukhulile kunami yabo belokhu bemkhuluma wena umdala kunalo awahamba ufuna untanga bakho abo kanjalo futhi agcina esihlukana nawo mayengana futhi lapho ngangasabhema ngangisamile ngokuhlukana kwami naye wanginika nakho futhi istress esikhulu ngoba phela umuntu omthandayo mfethu sukumthanda ngalonto lomthanda ngawangishiya ke waphoqa ukuthi ke ngibuyele kuwe futhi ama drugs ngithi ngifuna ukuyikhohlela kanti angiboni ukuthi ngiyalimaza ngibuyisele emuva kakhulu kunakuqala mhlawumbe la nayo uqhekeza khona wafike nabanjwa kwakukuphi avoka kwaba ukuthi singenela iona kanti asazi ukuthi iona lela yabo ngobani uThabane wasikhipha sonke sasihamba naye lafika endlini lapha kaqinile la sasihleli khona lafike labuza uBhungela lo bese ngathi washona wabuza noThabane kanti wayesekhona umkhondo wayesewuzele futhi lo baba lo ngoba lapha esamosho basathola nesibhamu sakhe lapha na wardrobe awusithatha usibeke ngosuku langalelo langa nje niyongena khona shothi uThabane ahlahle ufethu umngane nami unobele unakho ukuyotshontsha amajali thina belungu thina sikwazi lapha ngoba lapha kuhlala namandi yabo lona unakho ukushaya amayadi wathi ngalelo langa bafethu asitheni kanje khona indawo eright ukuthi izosiholela isitholisa imali yabo khona nobucwebe khona neintegral sabe sihamba sakhona sangena ufike sabona izinto ngoba sathola ubucwebe nemali naleso spam leso kanti asazi ukuthi singena endlini errong singena endlini eona ngalelo suku kwakumnandi asasiphethe imali ayilokishini kwakubukwa thina spema rock spema wonga spema ngiti kumnandi nje yonke into esifuna sithenga yebo imali ikhona kanti asazi sisazofunakala ngayo langa kwaze kwashawa abantu abarong abangenza ngalutho hayi ngisomfuno nokunjalo hayi babehamba ngequantum
babegcwele iquantum la abantu abayifuna kwaphoqa ukuthi ugcine manje sihambe siye eBergville la ngapha eBergville angikwazi ngangiqala ukuya ngalela langa ngoba sayithola imali mhlampe engango 10 blocks ayincane yona kodwa yayiningi kuthina ngoba sisebenzelanga sayithola kalula ngoba phela ayikho into esayiqukule esindayo sasibheka nje sayithola ngalendlela sayithola ngayo kwamele kuphoqa ukuthi kumele sibale ngoba manje sasifunakala umuntu lo nenkaba efuna usibulala sagcina sesibaleka sengihamba nasekhaya ngihamba ngala ngingazi khona kwafika kwashuba nakhona phambili lapha sesifika kulomuzi lo sasifika kuyona private lamngane wethu sahamba sibabhubhise mafona abo wonke endlini sabathi belele sabalinda balala qoqa wonke amafoni abo so khuthuza nekhoma zabo nemali babenayo leyo sipasenzela ukugibela endleleni qoqa walo mali qoqa amafoni sashaya sachisa bashaya njalo emakhaya sabuya seza la eThekwini ngoba sibona ukuthi emakhaya ingeke kuphileke yasiphelile phela nale mali sasinayo sasifike nayo nawo arosta ngapha la sifuna ukubhema kwaphoqa ukuthi kumele sithathe lezi zinto lezi sishaye khona kanjalo. Enye into nje engazama ukuyisho ngingayixwayisa abantu nalabantu abayintsha abakhula abasabusa ungayibhemi into ongayazi ungayiqali into ongayazi ukuthi ibhenyo ba mobhema insanga izigoqele yona insanga yakho ungavuma ukubhema into osivele sigoqiwe ongayazi ngoba uyangena kanjalo ngephuthu ungazi gcineni usunama craving usukhulu usuyidinga lento leyo ukubhema ngoba manje gcineni iyona ekukhombayo ekwenza ukuthi ubhema noma ungafisi ukubhema iyona ekutshena ukuthi ubhema akwenze ukuthi ungabhema alikhe la mahala namhlanje nje ngiqoqela amakhalibhothi impilo engayitshenti ngiyenze namhlanje ngicosha amathini ngivula imgomo ngisho uma ngidle emgqonyeni namhlanje ngalo mpilo ayikho mnandi indaba ye-owner yagcina iphethe kanjani wabulala umngane nami thina sasinto bamina nginamakhaya emtobatoba ngagodwa emakhaya ngahlala mhlambe lo 6 months asengiyabuya la gcina selikhohle ngoba phela alisazi ebusweni kahle kade la khonjiswa umuntu oyedwa umuntu owayenza lento le ayinkinga ama-owner ayabulala wadlala ayabulala amdubula nomngane nami akekho khona namhlanje nathi shuthi sasisofa ube mhlawumbe asibalekanga nalabanye omunye kwayifela wayibhele segula washona kanjalo. Ungathini ngokushona kwabantu ezidakamizweni kakhulukazi nje komaskani ngoba sekuphuma isidumbu usuku nosuku kuthini kuwe kufikani kuwe suke ngathini usukuthi ngoba kubhekene nawe uyakhona kuyafika ukuthi eyazi apha ingane yabantu kabuhlungu kanje ngoba into eyenzakalayo futhi daily ngazi ukuthi uyazi usuku nosuku lapha na kufa umuntu and khona lento esingenile yabo lethu ithik ay strong lento and iyingozi lento lana ikwenza uphume izilwane la emzimbeni ngoba thina sibuye sijova sesiyajova ngithi sifaka la egazini uphume izilwane ngaphakathi ngalike ingathi impethu lento lana angazi ngizothini imnandi moyibhema ngaleso sikhathi uyizwa imnandi kodwa manje is strong ngalendlela ukuthi angilali yaqhamuka phela lizosiqeda ngoba lento la nami sengiyayibhema manje angifuni uqamba manga kodwa angazi ukuthi ngayiya kanjani ungena kanjani into uyibona ibulala abanye abantu hayi ngoba bhuti wami ungena uyithanda ngithi lento ukuthi umngane umuntu uthi hayi wathi izwa la imnandi lento iyashaya yabo lonto uthi nawo khona ngizwe kanti akakutshela ingozi bayo noburong bayo ukuthi ekugcineni uzoba nalenkinga kube nalenkinga ube abakutshela uburong bento bakutshela ubumnandi bayo kuphela and yabo lapha bayaphela abantu abo lento angiyazi ukuthi ingavaleka kanjani kwamina kube nginawo manje ngabe iyaphela nje ngisho amahona lama drugs ngaba awasatholakala ningi ingane zabantu lapha nehleli ngabe vusa imuzi yakubo imizi yasemakubo ngoba na uma uzali umfana kini so ekuthenjiwe ukuthi hayi uzovusa umuzi wakini kodwa wena namhlanje wena ubulalayo mina nje ekhaya akusekho lutho
ngenxa yami. Ngisho plasma ngithatha ngadayisa, ketela stofu ngithatha ngiyadayisa. Nje emotweni kababa engifica ngiyathatha ngaze ngaqaqa ngisho u-amp. Cabanga into ezobonakala ukuthi ayikho, akekho umuntu ozongena emotweni, mina engaziwayo ukuthi ngiyabhema la egcekeni. Ngisho abantu ekhaya kunemjondolo, kukhande mhlawumbe umjondolo ewu-7, kwayizona lezi qashi imina engingenelayo. Bhodlo zimjondolo ngemuva ngithathe kwasani hambe ngiyodayisa ngokuthi ngifuna le drugs. Bona nje bethu angifuni uqamba amanga, lento imoshile impilo yami kakhulu and ngiyayisola and angazi ngiyokulungisa kanjani nakwabanye abantu abasangibona. Ngana ngisho elokishini ngihlala la edrobheni manje, sithi isikhathi ngihlala edrobheni, mangazi ubela kanjani elokishini ngoba abantu bayangidinga bafuna ungibulala, abanye ngibatshontshele nabanye ngabatshontshelanga ngoba makwenzeka something vele bethi wena nibuze ndafana lo iphara lohlala lapha. Yabo into enjalo yikho gcina sesibaleka sesihlala nala emadrobheni ngoba sisakwazi ukubuyela emakhaya. Ngasazi ukubuyela kanjani ngoba manje ngithi umphakathi uyasidinga, udinga ukusibulala. Sibulalela lezi zinto esizenzayo, ezinye siyazenza ezinye asizenza siyazi. Yabo kodwa akuselula ukuthi uphe ngoba bayakwazi vele ukuthi umuntu obhemayo. Yabo kuningi nje ukuthi umuntu akwenzile empilweni. Uma ubheka umphakathi, i-punishment ikhona yini fair ekuthenini uma eshaya iphara ulishayela ukulibulala, kodwa lokuyena odayisa izidakamizwa bayamkhothamela mayeqhamuka. Isimo njengaleso umphakathi ungakwazi kanjani ukusihlaziya ukuze mhlawumbe ubone ukuthi ubani umuntu odinga i-punishment phakathi kwalabantu bobabili? Into enjalo angazi butami singathini ngoba into engeke engazi ngasole solve kanjani ngoba kuyenza ukuthi into uyenze, kuyenza ukuthi into awuyenzanga. Yabo nomphakathi suku wrong ukushaya ngoba fanele ubiza amaphoyisa uboshwe ngona kuba umthetho uthathe umthetho ufanele uthathe umthetho wawo ngoba ngeke umphakathi uyithathele umthetho. Abaningi nje abantu abafile ngisho nangasekhaya into abangayazi, thothi wena uyazi ukuthi yazi into yenziwe wena, labantu abafile bafela into abangayazi, thothi yenziwe wena nalo nembeza kuyakushaya. Yabo yona leyo nto leyo angazi too difficult. Ikhona nife emphakathini ekuthenini uma udila nezimo zezidakamizwa phakathi kokuthi ushaye iphara noma ushaye lo dayisa izidakamizwa, ngokucabanga kwakho obani okumele bethole i-punishment phakathi kwalo dayisayo nalona oyibhemayo, futhi mawusekele impendulo yakho ushongana? Ngicabanga ukuthi ngendlela abantu abafuna ukuthola i-punishment ilabantu abayidayisa izidakamizwa abayiletha elokishini noma la abayidayisela khona, ngobani ibona benza ukuthi kuqhubeke kwenzeke into e-wrong. Ukuba zikho le zidakamizwa ngaba zenzeki inhlobo ngobani izona esuke siyifuna kahle kahle. Yabo na umphakathi suku ngekho wrong ukuthi usuzama ukuthi ulungise isimo nokuvikela abantu abahlali, ngoba manje nathi gcina senza into e-wrong esibahlukumeza sibaphilisa kabuhlungu. Abanye nje abasakwazi nokuhamba kahle bemsebenzini beze bebelethi balinde ukuthi kuze kuqala ukukhanya kancane, abanye phela bahamba ngeenyawo, awuthi bonke bayagibela ngoba phela nathi suke simngabi simi kanje sibhekile sifuna ukubabamba inkunzi sibaphoce into zabo, izinto abayisebenzele kanzima ngoba abanye egcineni bagcina beyifela futhi. Yabo umuntu uma ekholoza nje basihlali naye ngoba suke sidinga lonto esifuna ngaleso sikhathi. Hayi mbonke nje sisimphakathi wase South Africa ukuthi ukukhumbule ngani? Mina nje angifuni uqamba ngayikho indawo uzongikhumbula ngayo ngoba ngisoni ngonile kakhulu. Mhlawumbe abakithi abangangikhumbula ngoba igazi labo. Ngiphila le mpilo nje akekho umuntu ongifunayo mina, ngisho elokishini ngihamba abantu nje bayahlina ngabobona ukuthi hayi bamungu asho ukuthi enale lisela kaMantengo. Manje nje ngingaxwayisa abanye abantu ukuthi please abangazami abangatry isidakamizwa sinzima kakhulu and siyasibulala and sisifakile enkingeni endaweni eziningi lezi singayidingi. Weke waboshwa? Bros, ngiboshiwe kaningi nje mhlawumbe mangakubalela mhlawumbe 7 times.
awusibalele ukuhlukana kwakho uthi awukade usuke wenzeni ubanjwa kanjani ubanjwa kuphi usiqalele kokuqala mhlawumbe kwakuhlalisa isikhathi eside. Hayi noma ngahlalanga isikhathi eside mhlawumbe kwaba 2 years. Oh hey mkhulu kabi 2 years. Sasibambile umuntu la Prince Edward. Yeah. La eThekwini. Kwakuyi-India nje kwakuyikhathi zantambama. Nakhona obraba mangihamba nabo kuthiwa Doors namunye kuthiwa Mafutha lo Mpofu olanga se-YMCA. Uqala wambamba inkunzi lapha ngangisuke elokishini nami ngingashayisene ngingazi ukuthi ngizodala kanjani nganalutho ngibona amadida ahamba abuya phethe imali kwathi uzoyikhethela wena-ke ndoda ukuthi ufuna ukuphila yiphi impilo le yethu iyashesha nayo imali sesinayo le yamakhadibhothi iyadonsa. Manje nami nge-1+1 ngiyabona ukuthi akuthatha vele kulula bayikho into esindayo. Angena nami esikimini sabo-ke labo Doors sabambela i-India la ku-Prince Edward saphuca ifoni sayithathela ne-laptop nemali engango-700. Umngane wami lo munye angimazi ukuthi wayeseligwazelana waligwaza injalo abantu. Kwaba ibhadi ngobani sikwenza lokho wakula mhlampe ko-5 kuyoshaya 6 kuntambama. Bebaleke bona kade kuzoqhamuka abantu bevele bethi asivimbe vala bebaleke bona beshonele mina ngisastephe ngedwa ngiphume ngishone kwenye indawo abantu bevele beninamathele mina belilandele mina la ngiyanga khona athi ngiyabaleka akubalekeki. Ngibonanga nokuthi ngawa nini kanjani ngawa ngaleso sikhathi ngawa ngaso ngawela phansi. Bafika abantu bangidinyela bangishaya nabo labantu. Inhlanhla eyangivelela isho ukuthi bengishaya kwavela waqhamuka iveni lamaphoyisa yabo besangigulile bengishaya mhlambe ngangizofa ukuthi ngaleso ngaso. Qhamuka iveni amaphoyisa wayilapho engaboshwa khona ngoba yavele yama basho ukuthi ayingibambile inkunzi kanje nangu umuntu lo ukwaziwe la kanje uyena lo ebamba inkunzi abanye abangani bakhe babalekile. Ngase ngiyaboshwa ngayithe lapho futhi ngangakayishayi inombolo bakhona into ekuthiwa inombolo. Siyinombolo khona ama-26 khona ama-28 khona ama-27 abokuhlukahlukene. Yabona ngaboshwa ngingashayi ngisho inombolo ngiyetshele ngangiqala ukuboshwa lawo ngalo nyaka loyo. Athi kwakuba 2018 kanje mangaphosisa. Ngaboshwa-ke ngayetshele la eWestville ngafika-ke lapha naye ngathi ngingena nje. Ngabona ukuthi yabo nami ngithi ngesigebengu kodwa yabo la enye indawo. Fica amazimzim. Ngafica abanye abantu lapha namahonohono yawazi amahonohono into enamahlamo awodwa abanye abo bane-crash falana umkanjani la ngasho ukuthi angikusebenzisi lokho kwathiwa manje ubekwe indawo siphatheleni engathi nginaye ayikho into enginayo njengamanje kodwa-ke ukuhambeni kwesikhathi singazama ukuthi mhlawumbe emakhona ifoni endlini ngifone ukubenza amekhaba engifayele imali. Wathi wena ngoba urathi buya ngala uze omunye mayengena omunye nabe mkhuthuze yabo le ndawo leya angifiseli omunye umuntu ongathi angangena kule ndawo angayazi ngoba enye indawo leya nathi ngoba sishaya inombolo ukuthi sekumnandi mawuboshiwe lapha naye sekungekho mnandi. Enye impilo leyana yona futhi iyakwenza nokukhanda ukuthi uphinde uqhubeke ube nenhliziyo kuleya ndawo. Ayenza lo mshuthi nakhona aqhubeke ngihlale lapha ona okay ngahlala ama-26 kodwa-ke ama-26 ngabona ukuthi ahlupha ashayana kakhulu. Ngiphume phinde ngibuye kwami ngomunye unyaka ngaya kwenye indawo ekuthiwa isePhethura. Lapho khona ngithola omunye umjidi efuna ukulala nami lapha yabo. Wathi uzongenza isigebengu phakamisa imini la etshela akekho umuntu ozongihlukumeza. Ngambuza kanjani wathi khuleka ungasabi uyabhema angibhemisa ugwayi azenze nje umuntu okhaya yabo. Ethi khuleka mshana makhonto efunayo ngizokuzamela. Ngibona ukuthi lo razo lo uyaphila yabo ngiyamqala urazo nje abanye de bengifuna ungishaya bengikhuthuza yabo nje ngibona ukuthi la bafuna ukuhamba nami ngabe lo wase bakhanda nje ngingayinaki lonto le nami phela ngiyayithithizela ngiyayifikela ngiyaqala nokuboshwa. Urazo kanti uyazi ukuthi ufuna ungenza intombi yakhe. Ngathi ulinye usuku ngilele ngezwe umuntu esengikhweba ngathi angizolala naye. Ngathi mina kanjani ngoba ngilele la. Wathi cela ugwayi wakhe cela lokudla enginika khona.
wathi angizeke makuthi akukho makukhona kucela manje cabanga ebusuku ngo-12 uzothatha ubugwa wakho awunawo uboshiwe la uvalelekile ukudla uzokuthathaphi agcine sengiya embedeni naye kodwa-ke la esafike khona ngayibona le nto wathi ayi cha i-wrong ngoba hayi wayefuna impela ukulala nami angazi kanjani agcinayo lapho kubuhlungu ngobani phela ukubanjwa enye indoda lokhu ikuphulaphulaza kuyinkinga abona manje nje abantu enjalo abacabanga abantu into e-wrong ibagcinisa nesendaweni kanjalo ngagcina uphenduka intombi ungayona intombi ungumfana into eyenzeka lapha nejele kuningi ngingakuchaza nje kodwa ngoba yonke into yakhona iyimali ocabanga uma uboshiwe unganamali unganalutho ukuthi uzophila kanjani lapha kudliwa kabili udle ekuseni 2 slice emini udle inkomisha yodwa yophutha phela nekabishi suyozulala suyozudla ngakusasa bakini nje mabengakufakeli imali uphila kanzima kule ndawo phila kanzima kakhulu mina nje ngisigebengu nami namhlanje ngi28 kodwa angifisi ukuya lapha kule ndawo kodwa kuyenzeka-ke ukuthi siye kuyona ngoba ayikho into ozoyenza uboshiwe sekuvele sekumele uye khona usuya-accept ngoba ngeke ukubaleka kukho ukujomba akuyona indawo leyana ngangayitsheni nami ekugcineni ngogcina nami sengiyo omunye wazo lezayigebengu enjeya kodwa ngikufisa ngiqhubeka naleya mpilo leyana ngiyisebenzisa uma ngikhona ngilaphaya kodwa nje empilweni yami ngahlukumeza kakhulu ejele ngiqala ukuboshwa. Mfowethu i-episode yakho inesifundo mfowethu esinzima esinzima kakhulu kangangoba ozoyilalela aqhubeke angahloniphi ekhaya aqhubeke alandela abangani uyobulukhuni ngempela yini engenziwa abazali nothisha ukuvikela abantwana ukuthi bengagcinele ezidakamizweni because into eziningi iqala ezikoleni njengoba usho ukuthi ugcina umuntu ophuma ekhaya engathi esikoleni antakasaya esikoleni yebo okusho ukuthi kunokuleka kokuxhumana kothisha nabazali ngoba kube uma wakho wayexhumana nothisha ngo2 days ungenze esikoleni babezofonela umama wakho ngokucabanga kwakho yiphi indlela othisha nabazali abangabambisana ngayo ukuvikela umntwana ukuthi angaphelile ezidakamizweni noma ke seqalile kodwa othisha bekwazi ukusheshe bebona ngoba ibona bahlala nomntwana bafonela umzali uzashesha asukume kungaze kube late ngokucabanga kwakho yiphi indlela abangenza ngayo ukuze besebenzisane ukuvikela izingane zethu ngakusho ukuthi othisha bengaba namanamba yazo abazali ingane nengane uthisha abe nayo inamba yakhe mengazange esikoleni ayibuze wayengazange isiphi isizathu bebambisane nabo abazali othisha yabona njalo becheck futhi nemisebenzi yabo emabhukwini ukuthi namhlanje idate ithini ukufundweni kwenziweni and bengabaniki imali enkulu lezi ababanika zona ukuthi bayedla esikoleni abenzelwe ilunch umuntu aphuma edlile ekhaya kuba ukuthi uphatha noma ilunch box esikhaftini azosidla anganikwe imali ngoba manje sekuphuzwa nalezi kuthiwa amanceke kakhulu yabo bayakwazi ukuthi uma benikwe leyo mali yokugibela umuntu ahambe ngenyawo yabo behlanise leyo mali kuthenga leyo manceke kuphuzwe wona nje abantu into engayisho ukuthi please abazama ukuthi careful ukunika ingane imali eningi ngibona basuke bayijabulisa nje sebeyayona yabona manje ngizosho nje ukuthi into engaqikelela lokho ukuhlangana nothisha ukuhlangana nabazali bekwazi ukuthi becommunicate bengahlukanisi isikhathi eside like mhlawumbe kungenzeke isonto nesonto amfonele uthisha am-update ukuthi kwenzakalani qhubekani ingane yami iyahlupha noma yenza njalo yabona bawaxaze nothisha yes yabona lapho njengabanga good idea yebo uma kwabona umzali ukuthi Margaret khona ingane engazange abuze afonela umzali uma WhatsApp nomzali ukuthi why ingane engazange khona athole isombululo lapho noma i-answer right ukuthi why ingazange ayizange mhlawumbe inenkinga noma
noma uphume ekuseni ethi esikoleni odwa akafikanga la nokuthi phela ke inestaff futhi ingane ngathi ngagibela istaff ingayigibeleli yona yabo ifaka istaffini semoto khona izohamba ibeke egate ithathe lapho ibuyisele ekhaya yona mhlawumbe indlela nami ngibone ngathi ngaba ngcono le mhlawumbe ngavimba ke yonke lento le yokwenza idakamizwa noma ungene ema-drugsini yabo ngoba kuyona ungakuphela ebulalizwa even wona lamanxeba uyithathaphi imali enxeba umuntu ophuza inxeba ngoba le nto umuntu wakhona u-80 rand wodwa ufuna la ne-drink baphuza babhenywa nensangu la gcine kubo 100 rand kumele ube nawo thatha 100 rand usuku nosuku yabo nabo ukuthi bazogcina vele sebetshontsha nabo sebeganga abanye nje lokushini mina ngibashiyile ethe sebeganga kodwa abadla inxeba badla zona lento ekuthiwa amancane umunye ubona sekhaya umagcina ethi usanele nayo phuza zona lezi zinto lezi into engasho nje ukuthi ayi yabo nje angazi nganqandeka kanjani lezi zinto bebhethekile nje kugcwele umhlaba wonke and liyafa kakhulu izwe lakithi ngalama drugs alokho egcwala la eMningizimu Afrika ngathi iyaphela nje intsha yonke iyaphela and futhi umothi uyabheka kakhulukazi ithina abancane esingena kulento futhi kubhema labantu abezulu bona labantu bokufika nalabantu abadayisa lezi zinto abayibhemi nhlobo ngeke umbone ebhema makhona wakubo ebhema bamthatha bembuyisele emuva bethi akabuyele ekhaya ngoba manje shuthi uphambukela kanti ayenza kahle shuthi uzobulawa thina ngoba ubona nje usuku nosuku lapha eMaskandi seqa umuntu asihlala khona sibhema khona manje nje akuyona impilo razo le phela siphilayo ngingasho nje sengisho kunye ukuthi cha please nizame ukugwema ukuthi ningagcina simtholakala edakamizweni akuyona impilo engaphila umuntu le impilo yobulwane kahle kahle nakho nikwithuba lapha uphambi kwama wakho uzozendlala njengendodana yolahleko eyagcina iphakamisa isandla iphakamisela uNkulunkulu wayo wasemhlabeni ungaxolisa uthini awuxolise nje kuma wakho namhlanje khona into enjalo leyo sayikhuluma nobaba ekhaya wathi kumele ngithenge noma ngizame inkukhu noma imbuzi ahlahle funalayo ngizama ukushweleza kuyena ngoba namadlozi angiflathele ngeke ngilungelwe lutho yabo manje leyo mali leyo noma leyo mali ngizothatha ngisabhema amahungu noma ngifisa mina empilweni yami noma enhlizweni yami ukuthi ngiyafisa ukuyoxolisa ngaleyo ndlela ngishweleza ngingaxolisa umlomo ngoba ngangaxolisa futhi naphambilini sekaningi ngixolisa impela kodwa manje akusho mhlawumbe akufiki la engimele kufike khona ngoba kumele lonto leyo isuke kumina ngizame naleyo nkukhu noma leyo mbuzi ngikwazi ukuyoshweleza kuyena ngixolisa ngoba kwaba wrong kakhulu engakwenza angamele noma kuthiwa kwaku-wrong kanjani noma kuthiwa ngidingana angamele ngiphamise isandla ngishaya uma wami ngoba ekugcineni into engayibona ngambona sephuma igazi ngangazitshela ukuthi uphumile izinyo yabo wagcina seliphuma kanjalo kodwa-ke namhlanje ngila engikhona ngiyayisola kakhulu ngalokho engakwenza into engayisho nje ngingasho ukuthi mawami ngithanda kakhulu into engayenza kwaba usathane nje omkhulu kabi ngiyaxolisa ngenhliziyo yami yonke empilweni yami la ngiyacela ngathini ngiyacela nje ejuleni kwenhliziyo yakho ukuthi ungixolele engakwenza ngenziswa usathane ngasho kanjalo akwenzanga mina angiyena lo muntu lo nje naye ngisho ungathothi uyamthola ukhuluma naye engakutshela ngami mina ngisho ekhaya bekuyimina umama ekhuluma umuntu opheka amagwinya odayisa emgaqweni oyizamelayo siyaphila nje ekhaya inqa yakhe yabo ngisho ubaba sewaphelele umsebenzi ihlalele ekhaya yabo sesiphiliswa yilo makhotishi leyo mjondolo ukuthi kuyarenta makuphela inyanga noma njalo ngoba uyavuka ngo3 ahambe ele emgaqweni ngaserenka odayisa amagwinya waqala udayisa amagwinya nophaya ngebhakede kwase ekhuluma nama-owner lapha nerenka ukuthi ucela ukubeka nje kumjondolwana la akwazi ukudayisela khona akwazi ukuthola imali akwazi ukuphilisa thina
yabo shuthi umuntu nje opheka amagwinya odayisa nokudla sokwathi ukhandeka nomjondolo wakhanda lento fast food hayi kuyazameka uyena nje umuntu engathini ngoba ngiphila noma kuthiwa ngifunani ngithinta yena yabo ngisho nje ukuthi uyiyona yonke into empilweni yami yabo lo mama uyazama ungathini akekho umama nje yana empilweni noma emhlabeni mhlambe bakhona kodwa hayi yabo lo enginaye ekhaya nje kumiwe ngaye yonke into enzala uyena manje nje angazi ukuthi ngingakwazi ukuthi angixolele kanjani ngempela ngiyaxolisa nje ngayo yonke indlela angixolele kakhulu mfowethu into engizwile lapho engiyicoshile ukuthi ubuthi mawufuna ukubhema umama maye nemali akuphe kubazali bakhona abazali manje abakwenzayo ingane zabo mayifuna ukubhema abaziphi imali wathi kimi lo mzali into emenza enze leyo nto ubaleke lithi lo ahamba yontshontsho obuzoshawa abantu bambulala so usewezothatha isinqumo sokuthi kube nemali amuphawona njalo ekseni ukuze aqaqa ungathini kulawo mzali noma kulabo bazali abanjalo ngoba mhla engenayo andingane igcina kube ngathi uyayikweleta kufanele ukuthi ayinike ungabayela ubathini labo bazali engakusho nje yena suke ezicabangela ukuthi wenza kahle kanti suke engenzi kahle suke ona ingane nami nje ngonekile kakhulu ngale nto leyo yabo uma eqale lokho enika imali yena suke ethi ugwema isimo esithile ukuthi ayi akafuni ukubona ingane yakhe ishawa umphakathi mhlawumbe suke ethanda ngalo ndlela yabo lonto so enika lo mali enze ukuthi kwazi ukuthola lokubhema lokho mhlawumbe kuyayibone mayishawe lo arrest mhlawumbe endlini ibhonga mhlawumbe kuyakhula kubhlungu lapho nalapho yabo mayinike le mali yabona angeke iziganga kanti the time enika imali uyayifaka lento kakhulu kuyena ukuthi yabo mayifuna uyayithola ukuthi mayifuna uyayithola manje mase ifuna engayitholi moyicabanga yena egcineni kuzokwenzakalani lento eyenzeka kimi mina uma benginika njalo imali 50 rand 100 rand mayiholile ngisho 200 benginika kanti shuthi ngiyona ngalosikhathi ngoba ngathi sengiyifuna enganginike agcina sengembamba amashi ngenza lokho okube ngakwenza kuye nawe mzali makuthi ingane yakhe lesimo engikusona ebhemiwunga ngiyothi angayiniki imali akayitshena ukuthi ayiyeke lento le akayifundisanga lento la ikhulanga ngalento la ekhaya ngoba manje egcineni izohlupha yena nayibona into enjalo mina ngingonimonile kakhulu mama kuningi izinto futhi ade ngimthathela zona anganaze ayithenge mina ngiyikhiphe ayithenge mina ngidayisa ayithenge mina ngidayisa ukuthini imali mayetha kanayo gcine sengikutshela ukuthi ngizothatha ukuthi ke lapha ngidayisa gcina hamba phuma hamba oboleka imali abuya nike mina ngalelo langa wayifuna kumamncane wathi akanayo akaholile ngimbona ukuthi nami akanayo ngempela kodwa nako agcina kwenze lokho kwenzeka shuthi nako umunye umzali into engenzeka le ukuthi unakho ukwenza isimo esikanje sengasho nje ukuthi nje please ungayiniki ingane yakhe imali shuthi wena kahle kahle uyayivumela ukuthi ayiqhubeke yenze lento eyenzayo ayihambi nontshontshisha wabantu maye uzizoqaqeka ekhanda ngasho kanjalo ngoba akuyena phela umzali oyifundise ama drugs iyona ingene lama drugs umzali ukufundisa ukudla kufundisa impilo right ngoba mase thina sibona ukuthi sihlakaniphile sizenzele into zethu sizenzela zona sijensi siyazi kanti ayasazi no mfowethu zenzele sibongile mfowethu ukuthi ube ingxenye yohlelo lethu ngicabanga ukuthi le episode ezovula amehlo abantu abaningi mfowethu ngiyafisa uNkulunkulu wakho noma amadlozi akini akwembathisa amandla ukuthi ugcine ukwazela ukuyixonela lento osudlule kuzona ngesimo sazi idakamizwa ngiyafisa ukuthi ulapheke ngoba kuyabonakala ukuthi inhlesana noma ufa lusekhona kodwa ke siyethemba ukuthi kuzohamba uphulukiswe ulunge uphole nanezinto sibonga nje ukuthi mfowethu uzoba neqiniso la ukhulume kusuka ekujuleni kwenhliziyo yakho uwelaphile umphakathi
ngalesi siqephu osinike sona, egameni lokuthi oseyongena ezidakamizweni nomzali oseyototosa umuntu osengenile ezidakamizweni, iyiphi ingcuphe ayibeka kuyona. Sibonga nje ubuqiniso bakho mfowethu bokufika uhlale la, izimo ubhekane nazo emajele, izimo ubhekane nazo emgaqweni, izimo nje zonke obhekane nazo usungenile ezidakamizweni, uzikuyekisa isikole, yonke lo nto mfowethu ungayithathi kancane, akuyilo ize, kepha ushayele isipikili, ungomunye wabantu. Yikho ngeke ngibathathe njengamaqhawe abantu abafika bezohlala kuleso sihlalo bese ke bezenekela izwe, ngoba isizwe siyisizwe ngamaqhawe, ukuthi mina emaphutheni ami akumele futhi lamaphutha ephinde ethola abanye abantu. Ngakho ngamaphutha ami ngiyafika ngizozendlala, ngiyafundisa umphakathi ukuthi nazi izimo engidlule kuzona ngenxa ka1 no2 no3 no4 no5. Oseyongena ku1 no2 no3 no5 wona usubalulile mfowethu, kuyobe sekukuthanda kwakhe, thina sesikwenzile ngangamandla ethu. Igama lami nguProfessor Ngenqwaka Mkhize, ngidabuka ngaphansi kwaNongoma Isigodi Nzapho, umthetho asodla ngothi nakamandlakazi. Ngakho ke sengcenga.